noma bani ohlanganayo nomlilo kamoya ongcwele akakwazi ukuthula nevangeli, uzoba ubufakazi. iBhayibheli lithi okholwa yimi njengokusho kwembhalo, eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi. Umfula ungaguqula ihlane lonke libe lihle, likhahlele njengembali, kube khona okuhlaza. Angaze ngicabanga ukuthi ngizoshumayela ivangeli nakanye. Bengicabanga i-tennis, sport, imali, ngolunye usuku. Angazi ngasizathu sini ngaya endlini yami yokulala, ngaguqa embedeni, ngalithatha iBhayibheli, ngalivula. Kanti ngilivula lapho uJesu esekhuluma nabafundi bakhe esethi, Petru, uyamthanda na? Wathi, Nkosi, uyazi konke ukuthi ngiyakuthanda. Wathi, lusa amawundlu wami. Lapho ngifunda lawo mazwi, kwaba ngathi uJesu umi phambi kwami. Kungesiyo into engiyifundayo eBhayibhelini. Ngavuka khona emadolweni, ngaya kuma ubesekhishini ekuphekeni. Mathi, ma, angisakwazi ukumelana nentando yenkosi. Ngizinikele, ngiyavuma. Sengiyohamba ngibe umdobi wabantu. Into yokuqala engayizwayo ukuthi kwangathi nabakwaZulu bangakuthola lokho engikutholile nabo. Angazi ngasizathu sini, mhlawumbe ngenxa yokuthi besihleli nabo, sisebenza nabo. Ngoba uJesu wathi, qalani eJerusalema. Kwaba iJerusalem lami lelo ukuba ngiqale khona ekhaya. Ngisakhumbula intshumayelo yami yokuqala. Igazi likaJesu likuphi lendawo kuwe? Lisenhlizweni, lisebenza khona, lihlanza inhliziyo, noma liphansi kwesithende sezinyawo zakho? Uyalinyathela yini ngenyawo zakho? Baqhubeka-ke kanjalo. Kube khona abantu abaningi abayinikelayo ngesikhathi, mhlawumbe 300, 400 abantu. Kodwa emva kwamasonto 3 sekuphele konke futhi. Sokufana nakudala. Lokho kwangihlupha, kwanginyakazisa njalo. Ngaze ngathi, uNkulunkulu, kwangathi ungathuma i-revival, kwangathi ungathulula umoya wakho usebenze ngendlela ejulile ezinhlizweni zabantu. Futhi ngibuye ngikhumbuleke amavesi eBhayibhelini lapho uJesu uthi, okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo nayo izoyenza. Ngingayiboni leyo msebenzi. Ngifica abazalwane sebephelelwa uthando, bengasazwani, abanye sebexabene. Kodwa uthi, yili ivangeli leli langempela. Ngafika-ke kwamaphumulo ngo-1966. Ngaze ngithatha iBhayibheli, ngathi, bazalwane, iBhayibheli lithi okholwa kimi njengokusho kwembhalo, eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi. Ngathi, imifula yamanzi yagobhoza yini? Hayi, bathi ayikho. Ngathi, nakima ngiyiboni kahle. Ake siyithathe-ke imbhalo siyifunde ukuthi ekholweni kwethu siyakholwa yini
hayi njengokusho kwamaLuthela, hayi njengokusho kwamaWeseli, kodwa njengokusho kwembhalo. Ngisakhumbula njengayizolo sahlangana endlini endala eyayisibaya senkomo. Sakhipha umquba, saklina indlu, sahlanganela khona sibe nenkonzo kuyilokhu sihlole incwadi yezenzo. Izinhliziyo zahlabeka ngoba sathola okuningi eBhayibhelini okungekho ezimpilweni zethu. Sasikhala kuNkulunkulu, sikhala inyembezi, sithi Nkosi senze sibe njengebandla lokuqala. uNkulunkulu esuke sebenza esibonisa izono zethu. Sasakhala sathi hawu Nkosi yehla, kodwa singazi ukuthi uzokwehla kanjani. Bese ngazi ukuthi kuzokwenza njani. Kwaza kwaba ngolunye usuku siguqile sithandaza sithi yehla Nkosi. Kwaba ngathi ngikhumbula ngibeka isandla sami ekhanda ngikhothamela iNkosi. Kube ngathi kukhona umoya ovunguzayo onamandla. Kwaba khona ukuzizwela ukuthi uNkulunkulu usefikile phakathi kwethu. Bezingekho insimbi esikhalayo, bekungekho ukumema abantu, besibona betheleka. Abantu bathi siyathanda ukuthi sihlanganise noNkulunkulu. Sithi kodwa nami enobani umuntu. Umuntu oqala owafikayo ube yisangoma enesikole sobungoma. Ethi ngikhwelwe imoya emibi, nginamademoni. uJesu angamkhulula na? Kwafika abesifazane, kwafika abesilisa, kwafika abamhlophe, kwafika abansundu, zonke iy'nhlobo zabantu. Kube ngathi umoya kaNkulunkulu ungena ezindlini zabo uyabaletha. Besingekho isidingo sokuthi sibashumayeze isikhathi eside. Yilo nalo beze ukuthi umoya ongcwele ungilahle ngezono zami, avume izono zakhe. Bekuyinto eyisimanga kube ngathi uJesu wokhele umlilo kamoya ongcwele wawusugijima. Saze sizwa-ke ukuthi endaweni ethile bangishayela ucingo ukuthi etukela fere entabeni bayehla abantu bezoyilahla bevuma izono. Sithi hawu lingaseKingscliff uNkulunkulu uyasebenza phakathi kwabantu. Abanye khona la eNtunjambili eMzansi, phenduka abantu. Sabona ihlane liphenduke libe ingadi ngalamanzi agobhozayo. Ziningi izindlela zokuqhuba ivangeli. Sihambe ngokucula, abazizwelayo ubizo ukuthi bayiqhube indaba. Abanye bezwa ngomsebenzi base besimema, besibizela emasontweni abo, bese besimema ukuthi sihambe amadilobho asemhlabeni nase-Europe nakwezinye indawo. Kube khona amagatsha amaningi, kwandeke emhlabeni ngezindlela eziningi ezahlukeneyo. Ngesikhathi kuthululwa umoya ongcwele kwamaphumulo,
baqhamuka abantu bevela kuzo zonke izindawo ezahlukeneyo. Sahluleka ukubaphindisela emuva, saswela indawo yokuthi sibabeke balale bathole ukudla. Saqala-ke ukufuna manje indawo besithi siyowuthola kamaphumulo, kodwa kwakhiyeka yonke imishuthu. Emva kweminyaka emine sayithola le ndawo. Manje lapho sithola le ndawo ngase ngibuza ukuthi leyo ndawo ibizwa ngokuthini. Bathi Kwasizabantu. Ngathi kusho ukuthi indawo eyakhethwa uNkulunkulu ukuba uqhutshwe umsebenzi wakhe. Bekungekho lutho, kodwa ngathi uNkulunkulu uma kukhona wena kwenele. Saqala phansi. Ikhishi lokuqala ngalakha ngezandla zami ngodaka. Saqala izindlu zokulala, kanti ngokwakha kwaqhubeka umsebenzi. Usuku nosuku banda abantu. Sasingekho lapha sithatha khona imali. Sasebenzisa lokhu esinakho. Sathi ake sizame thina sitshale amadumbe, sitshale amazambane, sitshale ubhatata. Besinezisebenzi ezisihlanu nje eqaleni. Izisebenzi zawuthwala umsebenzi, ilona lo waletha lokha nakho. Sasuka senza inkonzo njalo ebusuku, besinendlu encane la kungena 25. Emva kwalokho sakha indlu engenisa 200. Yaze yabancane nayo. Sasathi hayi sekufanele ukuthi sidale linisu, sahloma amatende kanti le ndawo inomoya. Ngelinye ilanga sinenkonzo cishe abantu abayi3,000 basuka isibhungubhungu. Lapho sibuka futhi sase sibona isibhakabhaka, sibona inkanyezi nenyanga. Itende selisukile. Sasithi hayi asakhe manje auditorium. Ukuthi-ke uma sekufakwa abantu yonke indawo la ungangena 10,000. Kwaba ngo-1973 Sesithofosi wahlangana nokufa, wabuya futhi ekufeni. Uma isebuya ekufeni wathi ngiyathanda ukuthi ngiqale umsebenzi phakathi kwabasha. Ngizomema izingane
ezebandla ngimeme nabansundu abamhlophe bafika saba nenkonzo yokuqala yengane. uNkulunkulu wasebenza enganeni baze bathi hayi akuhlanganwe futhi ikusasa phela limi ngengane uma zona sihlangana nenkosi kusasa loba lihle. Kwase qhubeka ke njalo kuze manje sikujwayele ukuthi kube kabili ngoJuly ngoDisemba sibe nezinkonzo ezinkulu. uNkulunkulu wasibusisa saba nenkomazi sathula yesibili eyesithathu sasenga sasaba nenkinga ke ukuthi ngezinye ikhathi ubisi liyasweleka bebaningi abantu ngezinye insuku bebe bancane kuthi sokwenze njani athi asithatheke lolu oluseleyo siqala iyogurt senze ucream ukuba lungonakali. Yafika ingane yathi imfundisi ngaba nombono ukuthi likhona igugu laphansi emhlabathini kodwa ulazi ungasuka ngafuna igolide ngafuna ama-diamond isigcino sathola amanzi sathi hayi asiwathathe lamanzi amahle siwafaka emabhodleleni. Kanjalo-ke saqala ngezinto eziningi namafamishi no-capsicum, ama-sweet pepper ukuze sikwazi ukubasiza abantu mahhala. Manje isikole bekuyinto yokugcina ngingayifuni. Bafika abayisebenzi bathi mfundisi asakwazi ukuthuma ingane zethu ziye esikoleni ziyofunda ngoba thina sishumayela ukuthi asithandane ngothando lukaNkulunkulu. Kodwa ingane sezifundiswa ukuthi asizondane. Ngathi cha akeke kulunge lokho asiqale sona isikole ukuba njengokuba zifunda ingane zami ngiyathanda nengane zabo zifunde. Abaningi bebehluphekile bephenduka bengakwazi ukufunda bethi siyathanda ukufunda sathi hayi asibafundisi bekwazi ukufunda iBhayibheli. Ngokuhamba kwezinto sabona ukuthi hayi kungcono ukuba siqala ikholeji ukuba imfundo ingehleli phansi kodwa ingane zethu zithole imfundo ephakemeyo. AIDS isifo esibi sifana nesihoko esisemhlabeni. Sakhala kuNkulunkulu athi naye sinenkinga entsha manje sizobasiza ngani?
uNkulunkulu wasihawukela, bafika abanye enkonzweni, basizakala, bakhulekelwa, basinde. Ngasekugcineni ngathi hayi, kwangathi sekuyisikhathi sikaNkulunkulu ukuba sakhe manje indawo yabo yokuba sibasize, sibakhulise ngomusa wenkosi, sibanike ukudla okuhle, bese-ke okukhulu kunakho konke sibakhulekele, ngoba igama likaJesu liphezu kwamagama onke, likhulu futhi kunegama lengculaza. Izinhliziyo zethu zigcwele ukubonga ukuthi kusukela ku-66 kuze kube namhlanje uNkulunkulu usasebenza ngendlela efanayo. Umsebenzi uyaqhubeka futhi ngamandla, uyakhula. Eqaleni asicabanganga ukuthi indaba inganda kangaka, kungaphezu kwamandla ethu, asikwazi ukufinyelela kuzo zonke iy'ndawo, kodwa ngomusa uNkulunkulu usigcinile ukuba le minyaka engama-40 singapheli amandla. Qhubeka indaba. Ngiyacela ukuthi laba abazoza emva kwami babe nomfutho omkhulu kunami. Engikufisayo ukuthi umsebenzi ungehli, ukuthi ngomusa wakhe awugade lo msebenzi, uqhubeke, ukuthi lo mlilo ungacimi kuze kukhale icilongo lokugcina emagwini.